Sometimes impilo ihlela ngenye indlela yona ivele ihambe ngenye indlela. Sometimes kwenzeka izinto ezishiya izilonda ezinhliziyweni zethu. Sometimes Emma, yehlisa umoya wakho mfethu, musutatazela. Ngicela ulisho kahle leli gama. Thana. Mchu. No. Msu. Hayi, hayi. Hayi, msu. Bekumele uthi Mchunu. Let's try again. Don't laugh, Nikiyaza Malana. At least meet me halfway. Alright, I'm sorry. I didn't mean to. Kodwa phela nawe, you always make me laugh. Eyi. Azi abantu bayamchunu uma bengakuzwa ukhuluma kabuhlungu kanje isibongo sami, bengaphatheka kabuhlungu. Nangale kwalokho, isibongo sami Mchunu esasekhaya mfethu. Let's try again. Mchunu. How did that sound? This was almost perfect. Why are you smiling like that? Uma ngizwa ngikhuluma isiZulu. Ngoba sengikhumbuza ekhaya. And her? Yeah. Nokuthula. You never stopped loving her, did you? Olunye uthando Emma luyaphela kodwa olunye alupheli. They just wait. At least you're going home now. Yazi Emma, you once believed this. Baba wami ushadile without me there. You mean to tell me you missed your own father's wedding? I'm afraid yes, Emma. Listen, Emma. I had to focus on my exam mfethu. Bengingikwazi ukuya kuma-exam ngo-attend umshado kababa. Nobaba nawe uhlulekile ukungilinda. So, yeah, life doesn't wait. Akuthi ngifonele uma. Ngimtshele ukuthi ngiyeza namhlanje. Kwezompela ukudla kwami engikuthandayo. Hello. Please leave a message after the tone. Ngabe konke kuzohamba kahle. Yazi khona into engixakayo ngawe. Awuthandanga nje kwakuthi ucele izibusiso zami kulo mshado wakho. Angisakuphathi kokovo nje lwami ukuthi mina ngithini. Into nje oyaziyo ukuthi ungicabangele ukuthi ngifunani. Xakile. Ngangiqhuba usiko. Usuka hlukumezeke. Imina ohlukumezekayo. Isinqumo ngasithatha. Akukho ongakusho noma ukwenze ongenza ngibuyekeze isinqumo sami. Vele futhi sengimshadile mina uNokuthula. Wena uzomela umukele njengomunye welunga lalomndeni. Finish. Suqedile. Yonke lento esho suqedile. Ngihlaleleni pho mina la ekhaya? Yini pho mina engisayihlalela? Ma wena ukwazi ukuthatha iy'nqumo uwedwa, uze uqede ngayo yonke into uwedwa. Lalela la, ngifuna ukukukhumbuza into eyodwa. Ngahlala mina la ekhaya Mchunu. Uyakhumbula? Ngahlala umndeni wakho ungigabaza futhi ungenamsebenzi nawo, ukubukela phansi, ukubuka nje njengento engelutho. Igama lakho lingekho lilincane. Yimi engenza lokho ukuthi kuze kube njalo. Kube khona nje noma isilwane la ecekeni. Namhlanje uthatha ingane encane. Hu, engangibiza ngogogo mayithanda. Uyiletha la. Ungitshela ukuthi umshado lento. Hayi. Hayi uyehlula. Sibindi onaso wena. UNokuthula uhloniphekile. Umfazi oyedwa angeke azakwazi ukumela leli khaya. Ngiyavuma. Usebenze kanzima. Uthi lo muzi ube kulesimo kusona namhlanje. Kodwa siyamdinga umuntu osemusha ozomisa leli khaya uze likhule. Uyabona lo mlande lapha yana kwamhlongo umletha lana. Awulandanga umfazi wakho, isincanakazana sakho. Kodwa ulanda isibuko sokuthi ngibone zonke izinto mina ezangilahlekele. Ngiyibona la. Kusemthethweni. Hey, ungitshela umthetho. Ngiyakwazi mina ukuyithandazela. Yes, ngakuthandazela nawe. Ngakuzilela ukudla, ulibone leli khalimile namhlanje osuqaqamuka ngalo, osukwazi ukulanda izingane ezincane uzoyifaka la. Ngilamba. Ngenzela ukuthi lo muzi ume. Ngahangcwaba amaphupha ami. Hey, futhi hey. Hey Mchunu, yazi anganokuthi ngikhuluma intende kanje ngoba hey ngikhathele. Ngikhathele. Uyabona ubuso bami njengoba bunjena sebuze baba nemibimbi, buthwele isibongo sakho, buthwele igama lakho lokuhlupheka. Ngizama ngiwa ngivuka kuze kube manje. Uhamba uyolanda ingane uyibeka lana, uthi uzovala isikhala sami, uzivala ngengane encane, uzivala ngengane encane, awuzivala nangomuntu owuntanga yakho, uzivala ngengane encane. Nami angikuhlelanga lokho. Isincanakazana sakho lesi ushelile ukuthi wena unendodana esenyuvesi ephansi phezulu nezincwadi, iyilwa ingane yami, yenzela ukuthi phela ilandele ezinyathelweni zakho. Ukuthi kube kahle, kanti ilandela uyiso inhlakanhlaka. Yeyi wena. Qaphela amagama wakhuluma kumina. Ufuna ukungitshela futhi ukuthi angihloniphi? Yilokho ufuna ukungitshela khona njengoba ungigqolozela ungibuka nje. Mina kodwa ngibona engathi bekufanele ukuba umlindile usabelo ngaphambi kokuthi ushade. Awu. Yini mamhlawumbe uhamba kahle? Ngiyaxolisa mkhulu ukuniphazamisa. Mhlampe ngingabuye ngibuye ngesinye isikhathi. Hayi. Ungayi ndawo. Vese sesiqedile. Sobheka inkomo. Sesiqedile. Shwap. Zobe ngoqedele nalo bhontshisi. come back a different man. I hope home still recognizes me. Home always does, even when it changes. What's the first thing ozoyenza uma ufika? Into yokuqala engizoyenza uma ngifika ukubingelela abazali. Emva kwalokho ngiyaphuthuma ngobheka uNokuthula lapha ngakhona. Do you still think usakulindile? Of course angilindile. Wayengithembisile ukuthi uzongilinda noma ngathiwa kwenzakalani. Finally sengobona isithandwa somphefumulo wami. Finally sengofezekisa izethembiso engazenza nesithandwa sami. Nokuthula sithandwa sami ungabe usakhala. Hayi lazilana webantu. Kambe uzosixolela nini kanti ngempela? Ningabeke selenza umonakalo nje. Musu namhla musu uqoba kanje. Uzoyisika imini. Musu uqoba. Qoba nje kahle. Kanti ujahweni. Womhlanga uyazi. Kana kuba nento engihlale ngifuna ukukubuza yona. Uyazi esikhathini uzogana la ekhaya. Ubaba uMchunu. Ngangitshela mina ukuthi khona wena into eyibalekile. Ngisho ngoba phela amantombazanyana lawa amancanyana kanganani angeke nje manje izogana izoganela ubaba izoganela ilutho ukuthi ungasukela nje umnyeni wami umsalaka wensizwe engangami ukuthi uyawugana wena ngoba kwenze njani ngempela wawubalekela nje. Ngangingabaleki, angikaze ngibaleke. Ukhona engangimthanda. Angizwe phela liyani ikhukhulu uyazizwa ziyashaya uthi ukhona onjani? Akulutho mkhulu. Hayi, phela ukhuluma nomfazi omdala owazi yonke into eningi. Akulula-ke ntombi ukuthi ungamane nje umbe ungcwabe uthando lwakho lweminyaka oluhle olungangako. Ungcwabele nje ikhehla. Ngathi-ke phela uma usuzolungcwabela embhedeni womuntu omdala. Hhoyi, awube kusahamba-ke kanjalo. Kanti vele vele wena wawungizweni vele ukuthi ungazosukela nje umacingwane ungaka lokhu ungaka. Ngangingayihlelanga mina lento. Akuyona into engangiyifuna le. Ngikhathele futhi mina. Aze yini manje manje unefanele manje. Uyaphi vele? Ufuna ukuqamba amanga labo umkhongo ukuthi ushayile. Uzoqoba lana. Hawu lezi ngane. Khandeka ukuthi ithatha amakhehle emva kwalokho bese qhamuka zibe nolaka. Ha ha. Sengobona isithandwa somphefumulo wami. Finally sengofezekisa izethembiso engazenza nesithandwa sami. Hayibo, Nkosi yami. Uyaxoxoba. Hayibo. Hey Sabelo, mntanami. Hayi. Mama, sengibuyile ekhaya ma. Hayibo. Yazi ngathi kuzothiwa nje iphupho kwamanga. Nina niyahlala-ke lapha yani. Nina nihlala nomphela laphana. Lapha nilibe nokubhala izinto ey'ngapheli. Kodwa ukhuluphele kusho ukuthi ubudla. Sabelo. Nokuthula. Niyaza? Sabelo. Manje insika kaSawoti Sabelo. Awu, Sabelo. Lo umamncane wakho. Umfazi wami. Uthi uthini? Jabula. Siyakhula kulomndeni. Ngiyabona kukhona lento ekudlayo enhliziyweni. Hayi. Akulutho baba. Ubuke engathi ade ubona isipoki. Uma ubona umamncane wakho. Hayi, ukuthi nje baba. Ukuthi ukuthi bengalindele nje ukuthi ngashada nomuntu omncane kangaka. Bengifunda naye. Esikoleni eHlonono High School. Ngimazela lapho. Ilokho nje kuphela. Ingakho ke noma uhambisana nonyoko unyoko lo uthi mina fanele ngabe ngabe ngakhetha untanga zethu uma wakho uzomukela wena uzomukela lo mndeni lo uzomukela ngeke ngize ngikumele ungahlonishwa lekhaya mina kakhulukazi mayelana nomamncane wakho Kwangakube ikhona inkinga la kuwena? Cha, ayikho. Kuhle. Ngoba izimfihlo ziyayibhidliza imndeni. Ngakho ke angifuni enye into ezobhidliza lo wami umndeni. Siyazwana? Yami ayifuni ukwamukela imicabango Yami sabambelele kose kwadlula. Awu, Sabelo. Lo lo umamncane wakho. Umfazi. Umfazi. Ngakho ke angifuni enye into ezobhidliza lo wami. Unyoko lo. Uthi mina uthi mina fanele ngabe ngabe ngakhetha untanga zethu. Ngeke ngize ngikumele ungahlonishwa lekhaya mina. Kakhulukazi mayelana nomamncane wakho. Kakhulukazi mayelana nomamncane wakho. Sabalo mfowethu. Uwe lo nenqotho. Hey. Mandla. Uyaphila mfethu? Hayi kaphileka baba. Hayi mina mfethu. Side lesikhathi singabonani mani. Ya ne. Ya. Ish. Indaba. Kwangathi nje mfana kithi uthwele zonke lezi iy'ntaba zala kamaphumulo ngamahlombe akho futhi ziyakusinda. Khuluma nami kwenzekaleni? Mfethu. Umuntu ebengimthanda inhliziyo yami yonke. Ushade nobaba wami. Bengicabanga ukuthi uzongilinda mfethu. Wayengithembisile mfethu. Sabelo mfethu, impilo iyaqhubeka. Iqhubekile futhi. Kuyena unokuthula. Engicabanga ukuthi sekuyisikhathi ukuthi kwakuwena uqobo iyekele iqhubeke mfethu. Uyazi lento lena yempilo. Kwesinye isikhathi ayilindi uthando. Into nje eyenzakalayo isekutheni ubhekane nalezo zimo obhekana nazo, udlule kuzona. Hey lo muntu ungigabelile mfethu. Ungigabelile lo muntu. Kubo bonke abantu mfethu. Kubo bonke abantu usengaze akhethe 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 ubaba mfethu. Akhethe ubaba mfethu. Ukhetha ukushada nobaba. Ubaba uzala mina mfethu. Lalela Sabelo mfethu. Uyazi ukuthi le nkosazana ibingenalo ngisho nanolwazi oluncu lokuthi iyogana kubabakho okuzala e. Manake, manake. Ufuna ukuthini mina mfethu? Ufuna ungitshela ukuthi ubuwazi ngale nto kodwa wenzanga lutho. Hey, Sabelo, le nto lena ibiphakathi kwabantu abadala, phakathi kwababa wakho kanye nomndeni wayo inkosazana. Uyazi ukuthi mina laphana benginalo ngisho nanesikhala esincu sokuthi ngikwazi ukubeka. And uyabona-ke le nto oyenzayo yokuthi uthathe umuntu ukhombe kunokuthula, into engeke ngisayivuma-ke leyo. Lutho, ngeke ngisadla nhlavana, angivumi. Yazi, yazini ubafo, awukuthi ungilinda la, ngiyabuya khona manje. Uma nje angitshela ukuthi usanda kubuya. Yeah. Kangathi awukho pho la. Unamanga? Ngiyaxolisa. Ukuthi nje namhlanje ngibanga nosuku oluhle. Uma kunjalo ngibekwa yini mina lana kule mvula? Akusimina engikubizile ukuthi uze lana. Uma kunjalo-ke angimele ngabe ngime la nawe. Amahle ima. Ngiyaxolisa. Bengaqondile ukuhlaza kwena. Nje ukuthi nje izangiphukile. Abantu abaphukele inhliziyo Sabelo basakwazi ukuthi bayithathele iy'nqumo. Ngiyazi. Ingakho ingakho ngikhetha ukuthi ngibe neqiniso kuwena. Ngeke ngathanda umuntu futhi. Ngenhliziyo yami yonke. Kodwa lowo muntu avele wangilahlekela nje. Ngingatholanga nanethuba lokuvalelisa kuyena. Uma kunjalo-ke, kuyindaba ukhetha ukuba la nami manje emvuleni. Ingoba umngani nami ukholwa ukuthi ubuhlungu uyakhona ukubalekela. Mina ngikholwa ukuthi ubuhlungu into ophila nayo. Awukho lapho Sabelo. Yeah. Angikho ready. Uma kunjalo-ke, yekela phela ukuzenzisa. Uma usuzazi ukuthi ufunani, uyazi ukuthi uzongitholaphi. Hawu. Ngiyazi kuwena kuvele wayimosha yonke ke lento lena. Ungihlinzele ibini mfethu. Hayi lalela. Bengikusindisa lana. Wena ubungangisindisi wena man. Wena ungifaka ngaphansi kwebhasi wena la ubukise ngami lana mfethu wena. We baba, ucabanga ukuthi lento yakho kulele uhlale ezinhlungwini ulokhu uyiциphezela uyinethisa ngemvula. Iyona into obona ukuthi uqotho ngayo. Ngiqeda kufika lana mfethu. Ngathola ukuthi umuntu ebengimthanda iphakade lami ushade nobaba wami ozala mina. And uqeda ngitshela manje ukuthi ngiwazi ngalokho wangenza lutho ngalokho. Mina njengamanje ikhanda lami lihlangahlangene liyaduma, ngiduma insensana namanje kumina mfethu angazi mina ngenzeni, ngihlanganise nani. Ngidinga ukuphefumula mfethu, ngifuna ngidinga ukuhlaziya yonke lento lena man. Okay. Phefumula ke Sabelo. Wenze isiqiniseko sokuthi njengoba uphefumula awugwilizi. Sengiphumile kuwena. Amahle. Amahle. Amahle ngilinde. Imizwa yami ayifuni ukwamukela imithabango yami sabambelele kosekwadlula impela inhliziyo yami igcwele izilonda ezingeke ziphole. Yazi sithando sami, angihambi ngoba ngifuna ukuhamba, kodwa ngihamba ngoba ngifuna ukuthi ngelinye ilanga ngikwazi ukuhlala nawe mama ngaphandle kokusaba. Ilona kuphela iqiniso ebengidinga ukulazi lelo. Ngizokulinda Sabelo. Hhayi ngoba ngintekenteke, kodwa ngoba ngiyakholelwa kule nto esizama ukuyakha. Kodwa ngoba ngiyakholelwa kule nto esizama ukuyakha. Wangish. Wavele wanyamalala nje kanjalo. Ngesinye isikhathi wawunami ngokuphazima kweso ongasekho. Angikushiyanga nokuthula. Ngathi ngibuya esikoleni. Sekuhwalala. Kwaqhamuka imoto. Yami eduze kwami mfethu. Bangikhiphela isibhamu. Bangifaka emotweni. Bangiphuca i-laptop, bangiphuca ifoni, bangiphuca imali, bangiphuca i-ID, bangiphuca yonke into mfethu. Angikwazanga nokwenza i-SIM swap lento. Wangakwazi ngisho ukuthi ungibhalele Sabelo ukuthi ufonele umuntu oyedwa umyalezo nje owodwa Sabelo. Ngacinga ngibheka ucingo lami mihla yonke ngoba ngitshela ukuthi mhlawumbe uzongibhalela ebusuku ngingalali. Ngicabanga ithembiso wena wazenza kumina kanti wena uyazi ukuthi uzongishiya. Nokuthula. Bengathi unyaka wokugcina. Ama-exam, ama-deadline. Ikusasa obengilakhele thina. Bengicwile laphana mfethu. Kodwa ngalwa. Ngoba ngikholwa ngineqiniseko sokuthi mangibuya ngikufica usangilindile. Ngithula wangithembisile ukuthi uzongilinda noma ngathiwa kwenzakalani mfethu. Ngakulinda. Ngakulinda. Ngakulinda Sabelo. Kwaze kwafika usuku Olwangikhumbuza ukuthi mina ngihlupheka kangakanani. Ukuthi anginamandla kangakanani. Ayikho into engayenzanga. Ngahamba ngaya emaposini. Ngafunana nenamba yakho. Kodwa ngicabanga lutho. Ngelinye ilanga ngahamba ngayohlala erenke. Ngitshela ukuthi mhlawumbe ungaqhamuka. Kodwa ufikanga. Sabelo. Wavele wanyamalala nje kanjalo. So uqonda ukuthini? Uyaliphonsa ithawula kuthini? Cha! Wena waphatha ithawula kuthini? Akukho engingakwenzanga. Ngakuthandazela. Ngithi uzobuya. Kodwa ungaze wabuya. Wenza lutho. Yazi bengicabanga ukuthi uthando lwami nawe uthando lwethu luqinile alunakuzanyazanyiswa noma kuthiwa mina angikho kodwa lona lizohlala limile njalo bengicabanga ukuthi okuzwayo ngaphakathi enhliziyweni yami enhliziyweni yakho ngami uzokuzwa noma kuthiwa mina ngithule angisho lutho. Bengikuzwa Sabelo mihla yonke ingakho kubuhlungu kangaka kodwa uthando alukubeka ukudla etafuleni uthando aliphikisani namasiko babakho wafika ekhaya neyinkomo inhlonipho nokuzazi ungekho wena. So uqonda ukuthini mfethu? Uqonde ungitshela ukuthi awungilahlekelanga ngoba nakho usekele ukungithanda. Ungilahlekele ngoba nakho mina bengingekho ngenkathi ungidinga kakhulu. Njengamanje ngishade nobaba wakho, hhayi ngoba ngithanda, kepha impilo yangiphoqa ukuthi ngithathe inhliziyo yami ngiyinikele la ingathokozile khona. So tshela mina siyini-ke manje mina nawe? Sesinabantu ababili abadalelwene kepha bahlangana ngesikhathi esingafanele. Ndodana. Oh baba. Indoda akumele ihlale impilo yayo yonke yodwa nje kuphela. Sumdala ngokwanele manje. Ngiyakuzwa baba. Kodwa ngizoshada. Uma sengimtholile uthanda inhliziyo yami. Kuzomele uhambe emndenini wakaMthembu. Ngesonto. Kunendodakazi yabo ogama layo lunomvula. Isikulungela ukugana. Ungangiphoxi ke mfana wami. Sizokwenza njani baba uma ukuthi lo muntu angimthandi akuyena okuyena yena uzoshada nami. Uthando. Luthando ngokwenza kahle walowo usukuthandana naye. Umuzi uyafa uma ngabe ingekho indlalifa. Kuyacaca lokho mfana wami. Yebo. Ake ngiyobheka izinkomo. Ngizobuye ngikubone. Ngesinye isikhathi uthando luyathula ukuze likwazi ukuthi liqhubeke impilo. Ku kuzomela ukuthi uhambe uye kulowo mhlangano. Mhlampe nje iyona ndlela ekumele uyithathe le. Hey. Ngikubonile namhlanje ekuseni. Ubukeka ukhathazekile. Ngabe konke kuhamba kahle? Eish. Mhlambe ukuhlangana nomuntu ube khona umuntu engikhuluma naye mhlambe ungawenza umehluko. Kunokuthi ngidle ngicabanga ngingedwa la. Singahlangana. Sabelo, kwenzekeni? Angicabangi ukuthi ngiyeke ukumthanda. Yazi kwesinye isikhathi sinakho ukuthi sithande abantu esingakwazi ukuthi sibagcine. Kodwa lokho akusiniki igunya lokuthi singasaqhubeka ney'mpilo zethu, singasaphila. Hayi. Yazi. Angisathandi mina ukumthanda nokuthola. Kodwa inhliziyo yami inenkani. Amahle. Khona engicela ungenzele yona please. Noma yini? Yazi baba lapha ekhaya. Uy, uyangicafezela, uyangicindezela. Ukuthi fanele ngikhethe umuntu. Ngiqoqe impilo yami ngishade, ngiqale umndeni. Ngidinga wena ukuthi wenze sengathi uyintombi yami. Isikhathi nje esanele esincane ukuthi ubaba azakwazi ukuthi angixeke. Nanokuthula-ke abone naye ukuthi ngiqhubekele phambili nempilo. Manje ufuna ukuthi mina ngikusize ngokuthi ukhohlwe omunye umuntu wesifazane? Kahle kahle vele lana. Ngidinga ukuthola ukuthi kwenzakalani. Ngidinga isikhathi sokucabanga ngihlaziye ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Ngiphile kanjani? Ngizophila kanjani ngaphandle kwakho nokuthula? Ngiyakucela Amahle. Kulungile. Ngizokusiza. Manje ngimbona nini? Kusasa. Kusasa. Yebo. Masishane kangaka. Isikhathi asikho ngithina. Ngifuna ukuba basheshe ayiyeke nje ulokhu engicefezela. Nokuthula naye abone ukuthi ngiyaphila ngaphandle kwakhe. Fola ungabe usakhala nawe mizwa yami yamukele ngondo yami nawe khohla uqhubekile nempilo lo muntu olokucabanga. Awu, qoqola ekhaya. Yenani bo. Macingwane. Baba. Mama. Mathabe khulu. Amahle lo. Wakhumalo. Uyena lona okhethwe inhliziyo yami. Uyena esengikhethile. Ngicela nimamukele. Awu. Macingwane. Mkhulu. Siyabonga mntanami. Ekugcineni usuzomthola umaqondana. Siyamukela mntanami. Ngiyabonga baba ngokuthi ningamukele. Naze. Naze nabahle. Ake sithi shezi. Lesi isiqalo esisha sothando lwenu. Ngiyafisa ke engathi ke ningaphelelana nibe indoda nomfazi. Siyabonga. Siyabonga. Uyashiselwa manje. Kwenzenjani? Kwenzekeni? Sabelo. Unendaba naye. Akekho umuntu angenayo umuntu anendaba naye. Uma ukuthi usanendaba naye-ke, kuzomele usheshe ukukusho lokho. Ngaphambi kokuba abantu abafana njengathi bamthathe unomphela. Yazi igumbi lakho lichaza okuningi ngawe. Izincwadi, indlela ezibuka ngayo. Kunokuthula nje, anginamsindo. Ukuthula ikhona okulula. Ikakhulukazi mangazi ukuthi uzothini. Yazi uke wambuka namhlanje. And indlela obumbuka ngayo, umbuka umuntu wesilisa obukuthanda ongasoze awuthola ndawo. Uveza ngale ndlela. Waphinde wabuka nami futhi. Hhayi njengamanga. Engathi ngithanda ngempela. Amahle. Into ayikho fair kuwena mfethu. Yazi, bengizitshela ukuthi nje ngiyakusiza mina. Ngayo yonke lento esiyenzayo ukuzenzisa. Kodwa namhlanje khona into engizwile la kumina. Into angazi ukuthi ngize njani ngalokho. Amahle. Ngiyakucela. Ngicela ukuthi ungangithandi kakhulu. Inhliziyo yami ayikapholi. Angakulungeli ukuthanda ngothando olufanele. Ngibona seku-late for lokho Sabelo. Ngoba vele sengiyakuthanda. Ah, ngigeze lezi zitsha. Sekwenele phela manje. Ziklini. Lokhu kuhlane futhi nento eyodwa. Awu kahle ngempela, ah kuqhubekani la kuwena? Ngisho ngoba kade kufika uSabelo nontombazane ngivesane nje wanyamalala. Yini ngempela kanti kuqhubekani? Noma mhlawumbe ucasulwa ukubona indodana yendoda yakho ifika nentombazane enganganawe. Mhlampe wena wayibona usumncane-ke. Kanti akwenzeki lutho mkhulu. Abantu bayafika bayahamba. Sengijwayele. Mina ngiqaphelile njalo into eyodwa ukuthi ulele nje wangena uSabelo. Wahlala nale ntombazane. Ikepekepe lentokazi leli. Elithi mahleka ngathi inkomishi amazinyo. Kambe uthe ubani? Uthe uSabelo uthe ubani lo ntombazane? Uthe ubani? Amahle. Hayi kodwa cha, ikhona leya ntokazi yomuntu. Hayi ngibonile. Kodwa wena isimanga sakuvisa wagila igota nje. Yazi uvesane woma nkwe, awubange usaphefumula futhi emva kwalokho. Wabese nje wawuqotho kanti yini? Khuluma. Uqede lapho ngizobe sulisa izitha. Akwenzekalanga lutho nomkhulu. Ehhe. Kunokwenzeka nje ukuthi uzibonela izinto. Unephutha lapho. Mina ngizikhathalele nje. Oh. Iphutha. Cha. Kodwa-ke cha, ukukhathala yebo. Khathele. Yazi ukhathele. Kunento la kuwena. Kuwena mamhlongo yazi la emahlombe uyithwele awuvumi nokuthi ayivumi nokuthi wenzeni akunyakazeki. Izothi ibijike ibingcinya la. Futhi khona la enhliziyweni iyakungcinya. Iya ngokuye futhi iyakungcinya iyakungcinya. Khuluma ngoba uzogcina ubushaya i-BP nenhliziyo umncane ungaka. Qeda izitsha lezo si ulinze ngesule mina. Hayi kodwa cha. Akabona yabona lento ebifike noSamela izolo. Hayi khona ngikhombisanga. Kodwa hayi ingishayela ngaphakathi. Hayi umuhle umuntu webani. Ma ma awuqhamazana. Mamhlongo. Letha linze izitsha sesizesule. Linze izitsha sizesule. Ngikhuluma ngalo ntombazane kaSabela ukuthi cha intokazi iphelele. Umonile. Hayi suka, hayi suka, hayi suka udemedi loya wentokazi. Udemela, sentokazi. Akusebenza. Oyekanisa yena umntanami hayi. Hayi Nkosi. Ezinye izilwane azipholi ziyeka ukhopha nokubipha kuphela. Yazi angazi angazi mase afanele kubonga ngiyakubonga ngani ngikubonge kanjani ebukhoneni bakho ngithola imfudumalo wenza inhlungu ishabalale. Kanti-ke mina ngithola uthando la kuwena. Noma ngazi ukuthi inhliziyo yakhe isakunokuthula. Amahle. Ngicela uthi wona cinga yini. Cela ungiyekele ngiqede. Mina Sabela ngisho ukuthi ngithande namhlanje. Kodwa sicela ungiyekele ngikuthande. Kuze kube ukuthi nawe uyakhumbula ukuthi ngikuthande kanjani. Amahle. Hayi ngoba ngikuthandi. Ngiyakuthanda. Kakhulu futhi ukuthi nje ngisadinga ukuthi ngiphole kuqala. Wena iyona kuphela into engigcina ngijabule njengamanje. Ngempela ngempela ufuna ukuthi ngikuthande ngenhliziyo ephukile ephulwa abanye abantu. Uyayibona into engikhuluma ngayo. Ufanele ongcono kunalokho wena. Ish. Umandla. Bekumele ngimbone namhlanje. Ngicela ukuthi ngiphuthume ngimbone. Wena ngizobe ngikubona. Uma ngaba kuwukuthi uzofuna usabelo ngiyaxolisa kekho. Angizange kusabela. Ngize kwena. Oh. Ungasho oze ngakho kebe siyahamba. Ngiyazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho noSabelo. Akwenzeki lutho phakathi kwami noSabelo. Mhlawumbe hayi ngaphandle. Kodwa ngiyambona indlela akubuka ngayo. Kuyacaca ukuthi ayikho into oyibonayo ngoba mina ngiwumamncane wakho Sabelo. Sabelo uzama ukumove on. Bekumele nje ngizobe isiphazamisa empilweni yakhe. Ngiyakwazi lokho. Kodwa izinto seyishintshile manje. Sengiyamthanda. Into angeke ngisasenzisa ngalokho. Lokho-ke kuyisinqumo wena ozithathele sona engingahlangene futhi naso mina. Bengicela ungangifaki mina lapho. Ngikufaki Nokuthula. Phela nje ukuthi ngiyakukhuza. Uma ukuthi awumthandi uSabelo, myekele phela ahambe. Musa ukumnikeza amathemba angekho. Yazi, ngiyabona. Wena ucabanga ukuthi ilula yonke lento. Cabanga ukuthi uthando luvele luthobela imithetho nje. Ngicabanga ukuthi nje uyasaba. And lokusaba kwakho kuzosimoshela sonke thina. Nokuthula, ngabe khona into efuna Sikhuluma. Okay, sikhulume. Uthini? Sabelo. Ukwazi kanjani ukuthi uhambe uyolanda omunye umuntu wesifazane nizogalavanta la egcekeni engazuthi mina angilutho. Mina bengithi phela ikhona lokho wena okufunayo. Wena wathi angiqhubekele phambili nempilo. Wangiphushela le kude. Kodwa lokho akusho ukuthi thela usawoti esilondeni kubuka wonke umuntu. Sabelo. Ngiwunkosikazi kababa wakho. Ngakho-ke kuzomela ukuthi ungihloniphe. Kanjalo nemizwa yami. Kanjani Nokuthula? Ngizoyihlonipha kanjani mina imingcele kwawena ohlulekayo ukuyihlonipha? Azona hlezi ungibuka ngathi uyayikhumbula iy'khathi ezimnandi esasinazo mina nawe. Emva kwalokho futhi mase uyabaleka. Uhlezi uthi mina nawe asilutho kodwa inhliziyo yakho isho okunye. Yini ngakho-ke bengicela ukuthi uthathe umathandana wakho niye le kude la ngingezonibona ngingezonizwa ngingezokwazi lutho. Ngiyakucela Sabe, ungayenzi lento phambi kwami. Ngobani Nokuthula? Yini ekuphatha kabi wena uma ngibona nginaye? Ngicela ungibone emehlweni. Usangithanda yini Nokuthula? Usangithanda yini? Ngicela ungibone emehlweni. Ungangikhophozeli. Ungibheke emehlweni ngase ngitshela ukuthi asangithandi. Akukuhlula lokho. Ngiyakuqabula njengamanje. Sabelo, uyazi ukuthi ngeke ngikwazi ukuyenza loo nto. Uyazi ukuthi le nto esiqeda kuyenza manje ivele yangikhumbuza iy'khathi zethu zakudala. Yazi awukakashintshi nje nhlobo. Kodwa sithando sami, uyaphi lapha manje? Ngiyakucela, ungangikhumbuzi lezo nsuku lezo. Ngangadi maqokovula wezulu. Yindlela engiyibonayo. Hayi bo, Nkosi yami ngiyalingwa ngisehlane kaTononkilo abanjani emhlabeni. Nokuthula, wenzani ngalesikhathi endlini kaSabelo? Ma besi besizoxoxa nje. Khona bezoxoxa bezoxoxa ngayo. Mina Sabelo, ngikholelwe yilokhu ukuthi nina benizoxoxa enye into. Kodwa niyixoxela embhedeni, ninqunu. Ipayipi liyajanquza. Kodwa niyaxoxa nini into enye into. Nokuthula, wena ulotsholiwe, wachelwa ngenyongo la ekhaya. Kodwa wena namhlanje uvuka kusabelo, yini lento oyenzayo? Ngiyaxolisa kakhulu. Ubusuhamba. Wenzani noma nomfazi kanye? Angifuni nokubuza ukuthi ubunawo ngaleyo ndlela ngoba vese kuyacaca. Kuyabonakala vese nathi nepayipi limile. Ma ma. Limile. Ngingachaza ma. Cha. Lo mfazi kayihlo ukhona into ongangichazela yona ukuthi benenzani. Nayo. Uyazi-ke kufuna ukukukhumbuza into eyodwa. Uyafisa ngikukhumbuza? Njengoba ufuna ukuchazela mina nje uzochazela uMchunu. Futhi akazukuyeka, uzokubulala. Into ebuhlungu nami ngizongena lapho. Kodwa-ke uma ngenzekile mina kangangibulala, esabulala wena ungangifaki sezwana. I-BP ikubambe kanje-ke uma usushuko uma ususuke yilobu bunja bakho. Ngoba kuyacaca ukuthi uyinja, uyafana noyihlo wena. Wena nje owakho utotoze kusho ukuthi awuvuki enjeni kuphela. Sis. Uzochazela uMchunu. Ngizokwelekelela. Lo mkhuba wakho kade uvele ufike nje bese ungashongo la. Usowujwayela. Sekuzomele manje. Baphethe hawu. Hey, amahle. Ubucabanga ukuthi ukhuluma noba? Hayi, bengiyitshela ukuthi ma uyathanda ukuhlala hlala njalo lokho efika ukuthi uyeza. Kodwa ke ngiyajabula ukubona. Ngicela uhlale phansi. Azi bengingageza nokugeza. Ngicela ngiyithuba encane nje ngihamba ngokugeza. Mase ngiyabuya wena ngicela ngilinde la. Yeah. Ngingadalelwa ukuthi ngimgcine. Ngizomshushuzela nje. Sanenhliziyo ephukile. Hey, amahle, aze ngikhohlwe ithawula lami la. Ah. Ushiye okuthile. Ngabona kuqonda omuhle ukuthi nawe wazi ukuthi sengiyazi. Ungaxolisi. Ngisifake mina ngazi kulo mlilo. Yazi Sabelo bengazi ukuthi usamthanda uNokuthula. Phela nje bengizitshela ukuthi uma isikhathi siqhubeka nawe uzokubona ukubaluleka kwami. Yazi ukukubona ujaha umuntu wesifazane engazi kahle ukuthi akasoze abe wakho. Ila ngibone khona ukuthi mina nawe sikaze sadalelwana. Njengamanje ngiyahlukana nawe Sabelo. Khenzela isithunzi sami. Inhliziyo yami futhi. Amale ufanele okungono ungithandile. Ngikuphathele isipho esizobe isikhumbuzo nje ukuthi isikhathi sokubaleka sesiphelile. Ngisithole ngaphansi komqamelo waSabelo. Ngabona kumqondo omuhle ukuthi wonke umuntu azi ngale nto. Amahle ngiyakucela. Cha! Ngikhathele ukuvikela into ebuye ngiphula inhliziyo mina. Babuze ukuthi yindaba begcine imfihlo engaka bese benze ngathi abakaze bazana ngaphambilini. Sabelo, ukhuluma ngani ntombazane? Ngifuna iqiniso Sabelo. La manje tshela ubaba wakho ukuthi uNokuthula wayewubani ngaphambi kokuba abe umfazi wakhe. Hey, hayi, hey, hayi bana zize ishisa. Ngoba mina ngeke ngisabe lo muntu wesifazane ozocasha ngaye ubalekela iy'nkinga zakho ngaye. Nawukuthi usamthanda. Kusho lokho kugcwele umlomo. Mawukuthi awusamthandi. Yekela phela ukufela ngaphakathi. Ukhetha iqiniso. Noma uyasiyeka sibisha sonke. Sabelo! Wena ukwenze konke lokhu ngaphansi kophahla lomzwami. Sabelo, ulala nomfazi wami. Baba, bengaqondile ukuthi wenza konke lokhu. Ye wena, akuyena ubaba wakho mina manje. Hawu. Kungithathe 40 years. 40 years Sabelo. Ngakha lo muzi. Uzowubhidlisa ngobusuku obodwa nje. Mina nobabili. Phumani emzini wami. Hawu. Hayi Macingwane eh. Baba ngikucela baba. Hawu. Yeyi wena manje. Ungalingi ungibize ngobaba wakho. Mina nawe ayisazani. Hayi bo kahleni bo bakithi hayi Macingwane kahle kahle. Mana mana. Lalela lalela. Uyabona lobu buhlungu obhekene nabo. Mina ngiyabuzwa. Futhi uyazi ngiyabazi. Mana baba mana. Nawe Sabelo kodwa. Hayi cha naze naye izinsambatheka. Cha baba ngiyayiqonda lezi inhlungu obhekene nazo. Zinzima ngiyazizwa myeni wami. Kodwa a baba, kodwa ukubathatha ubaxoshe ubakhiphele ngaphandle angeke nawe kuze kukuphilise lokho. Uzokuthiwa sebehla benyuka lapha entabeni. Cha ngeke. Laba bobabili ngizobabhekela ubani? Ngizophefumula kanjani ngihleli nabo la egcekeni? Kodwa ukuthi ungaze uthathe ingane uyilahlele le emahlathini, uyazi ukuthi abantu bojabula kanjani besine ngethambo lakwaMchunu ukuthi uMchunu wakho iy'ngane zalala ehe zathandana, yena wayithatha wayixosha. Ngeke beze nje lofa igama lethu, ngeke iphinde iphele le ndaba. Kanti uma sibathatha lezi y'ngane Sabelo noNokuthula sibasondeza la eduze kwethu, uyezwa, sibaxolela sibhekane naleli hlazo silinyathela ngey'nyawo. Lokho kokwenza ukuthi abantu bengazi ukuthi kwake kwenzekani kaMchunu. Uyakhumbula? Awu kahle Macingwane kahle. Nawe futhi musukubhekana nale nkinga kube ngazuthi uwedwa. Sikhona sonke. Yabona masindawonye sizoyinqoba le. Sizonyathela leli hlazo iphele. Ngiyakucela Macingwane. Ngiyakucela. Ngiyakucela baba la ekhaya uyezwa. Ngiyakucela ngiyakuncenga. Kanti wena kahle kahle wena Nokuthula ubuzokwenzani ntombazanyana lana? Angithi ubuzogana nangu baba la ekhaya. Ngicela siphendulane. Manje ufika kanjani ey'khindini zikaSabelo? Cha ake silibeke eceleni uxolo. Ema-andeni kaSabelo ufika kanjani mntanami? Ngoba wena ubuzoba umakoti. Ngisana ukuyenza lento wey'ngane zamanje. Ngisana ukuyenza lento. Ngicela wehlise umoya. Mncane phela lo muntu. Ingane. Ngicela wehlise umoya. Ngiyacela. Nawe ufika kanjani wena ey'ketini zikamama omncane? Wena Sabelo ufika kanjani esikotini sikanyoko omncane ogana uyihlo? Amanyala odwa nje laweni wenzile. Kodwa akasixoxe, asinyathele. Asinyathele Cingwane. Ngiyazi ukuthi into engiyenzile ibingafanele. Kepha ngiyakuthembisa ukuthi bengingaqondile ukuzwisa muntu ubuhlungu. Uyintombazane encane elambele umshado. Ngiyindoda ebifuna nje ukuphatheka kahle. Sobabili sihlulekile. Unyoko uthi angikuvumele uhlale. Ihlazo olenzile liphelele kulezi ndonga zala ekhaya. Nami ngivumelana naye. Uzohlala. Uma uthe mengikhulisa ngikhulisa ngokungifundisa ukuhlukanisa okulungile okungalungile. Uma ngihlala ngizoniqinisekisa ukuthi uhluleke. Uzoyaphi? Noma ikuphi. Inqobo nje mangakhona la. Ukuze uzokwazi ukuphola. Nanokuthula naye akhona ukwazi ukuqhubeka ahlale. Hamba. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa. Sometimes impilo ihlela ngenye indlela, yona ivele ihambe ngenye indlela. Sometimes kwenzeka izinto ezishiye izilonda ezinhliziyweni zethu. Sometimes impilo ihlela ngenye indlela, yona ivele ihambe ngenye indlela. Usuyahamba? Umama ngiyamxolela. Kodwa mina Yazi, ngathandaza. Ngithandazela ukuthi ungizonde. Ngoba mhlampe ukuba ubungizonda ngabe ayikaze yenzeke yonke lento. Ngizama nokukhohlwa. Kodwa ukukhohlwa Ngifana nokuthi ngikhohlwe mina uqobo. Ngifana nokuthi ngicishe impilo yami. Senze izethembiso. Ngikhumbula zonke. Wathi kimi wena sizokwakha umuzi onamawindi lapho kuyothi ilanga maseliphuma silibuke khona. Ngathi ke mina uyotshala isihlahla samapentshisi egcekeni lomuzi wethu ukuze ingane zethu zizozwa ubumnandi ngaphambi komzimba wempilo. Sasiyizingane nje ezazinamaphupho. Sasingabantu nje abakholwa ukuthi uthando lethu linekusasa eliqhakazile. Sesiyini manje? Singabantu nje ababili osemele bamukele ukuthi kwenzekile kwenzekile osemele ngigcine nje kwekusasa ubuyikhala nokuqala. Ubuyingunaphakade lami lokuqala. Sabelo, ngicela ukuthi ungahambi. Singayinqoba lento. Sihleli sikwenza. Uma ungahambi ngizofa kancane kancane kancane. Ngithola. Sala. Sabelo. Sabelo. Sengihamba nokuthula ngishiya umnyango uvulekile ngizamile ukukholwa kodwa ukukhohlwa bekufana nokuzikhohlwa mina ubuyikhaya lami lokuqala ngidinele igama lakho esifubeni ngibheke emuva ngisathola ubuhlungu kodwa angisekwazi ukuhlala into engangiyifuna manje seyangidedela sala ngokuthula nokuthula. ngokuthula, ngizokukhumbula. Sala kahle, usale ngokuthula, uthola ukuthola nasenhliziyweni yakho. Sala ngokuthula. Sala ngokuthula. Izinyembezi azisho konke. Kunezinto ezihlala ngaphakathi. Ikubone emnyango osuku, ikubone nasemaphusheni yami. Ubuyikhaya lami lokuqala, manje ifunda ukuhamba ngedwa. Ngibheke emuva, ngisathola